ngegazi, ndiboshwe ngegazi. Nomnyama busuzwile ngalona kanye odala umxolisi ko-Alex. Umxolisi bengimthatha kancane kodwa ngimbonile ukuthi ungabantu ababili yedwa. Kanti uyazi ungihamba ngemumva. Xolisa, kumele ngikwenze lokho mfethu. Ubhuti wami nomuntu igazi lami. Ungenze njani? Ubhuti wami. Ungeke umbalekise. Thula! Thula wena! Wena ukunyanisa mina. Ngazi ukuthi wena ukunyanisa. Umuntu lakini uyamazi ukuthi uyi-influence nakamanje. Akafuna umuntu nakamanje. Kumele afe. Uyathanda uthanda uzombulala. Phika! Ngeke kwenzeke lokho sakho. Ngiyazumvimba mfana. Uthoka fana umendile nyama kangakanani. Ngiyazumvimba. Akekho umuntu ozomvimba. Uzombulala. Ngicabangeni. Ubuwenze njani ukuba ubhuti wakho? Ubuwenze njani? Manje ungimemezela uma ngisicela uma ngisuka. Kodwa ngimbonile ukuthi ungabantu ababili yedwa. Laphoza mngani nithelelene amanzi nomxolisi. Yini pho ngabanga naye empini? Mina nomxolisi ukuthi sixolelene. Akusho ukuthi sabangani naye. Ngimkolekile utho. Boza yami. Mqaphele umxolisi. Lokho akwenze ku-Alex ngakwenza nakuthini. Uyingozi kabi lo yamjini. Bengimthatha kancane. Umxolisi uyinja, akasoze amelana nami. Whether you like it or not, ngizoqeda ngayo. Ngoba mina ngizwani mina nomuntu ongazazi ukuthi umkanjani. Angizwani nomuntu ohlukumeza abantu besifazane. Angizwani nomuntu odayisa ama-drugs. Angizwani nomuntu ongazazi ukuthi umkanjani empilweni. Inza uyihlo ngoba uyihlo uyu muntu owazi ukuthi ngempilisi empila ngemali. Mina ngiyayithanda le mpilo nami ngicela mina ngiyayithanda le mpilo. Angeke ngifuni le mpilo mina. Angifuni le mpilo. Musukwenza ngathi mina wonke odale lento. Thula wena. Thula. Samcabanga. Thula. Samcabanga. Wena nje into ngabe uyayenza. Ngabe mina nawe siyaplan ukuthi ubaba uzonquma kanjani. Uzekwazi nawe ukwazi ukukhuleka. Hello, Marv. When you are in under correctional service, but to my parole, we have also the house for him. Umsebenzi wami uyawudede who captain utele umsebenzi wami ufuna abantu benguye kanjani phakathi bekude captain umsasebenzi hayi irol kwenza nje amaphoyisa senza umsebenzi wethu nathi senza umsebenzi wethu
isibhamu fast gogo hawu isibhamu gogo shesha gogo isibhamu yini kwenzakalani kwenzenjani bo kwenzenjani gogo Poza yami. Unjomani, ngimbone ngawami amehlo. Wenzani? Ekhuluma nalo uAlex. Uyena ombalekisile. Asikho isidingo sokuthi ukhuluma into engekho. Uyazi umuntu ukhuluma into engekho uyafa. Ukhuluma into nabo ubufakazi bani? Oh mama Amba ngalamandla ndikunika wona Nyanam Qabalam Amba ngalamandla Asikhale man masikhala khokheka sithi asikhale man sanalwam uzungafuna ukufana nabanye Ufike eGoli. Uzothola umjida lapha. Uzokweqisa ibhoda. Akise eMozambique. Ufike eMozambique uyangifonela. Yiyo lembuka. Akupela amandla fika ubunzima funa ujonge phezulu awuphezulu abuncedo lwakho Ngibona ukuthi Alex wena. Ngikubuzile waphika. Ngitele uchaze isitulo. Hey kuthi uzochaza. imfundiso zami nemfefe zikamdali Man ngifuna mina wena. Akuphoke ikrasi. Kuphoke ikrasi. Yabona uLisi. Ubaza baba. Ngabuza kahle. Ngasumfuna ukuthi ngibalekisile noma cha. Wathi cha. Into mangisilima wena. Into mangisilima wena. Ngibulani. Ubhuti wami uyanda. Kwenzanani kwenu? Akuphoke igazi. Kwenzanani kwenu? Ngiyanda. imfundiso zakho zilikhaya kumnjabulela Kungani ngibuka nje ma? namanje awufuni ukuyala lento yenzayo yokubulala isizwe sakithi Yangazi khuluma ngani nama. uyazi ukuthi ngikhuluma ngani musu uyiqulekisa lo msebenzi wakho ukushushumisa idakamizwa uzoyeka nini Ma, le ayifuni wena. Phuma endabeni zami. iyangifuna-ke lena mfana wami wena uvudlela kwesami isisu konke ukwenzayo kuyangithinta nami Ma ngiyakhuza ma. Ma ngiyakhuza. Awuphume endabeni zami. bulala isizwe simnyama awuqedi lapho ubulala ngisho zakhe iy'ngane uqobo awunamfundiso uyabhidiza Mina sengiyahamba lana ngibuyele ekhaya ngiyolanda ikhali zami zokulwa empini ngesaba empini kubantu wesiza empini kunzima ungatatazeli manje empini akusabuyela mumva wesiza empini kunzima kuma madoda ethembile wesiza empini kufana wesiza empini kunzima asala usuhamba nje usuwesaba nsizwa shona phambili hlabala abantu ngomkhondo usuwesaba nsizwa shona phambili umkhondo wakho bethu usuwesaba nsizwa shona phambili hlabala abantu ngomkhondo
Musuwesaba nsizwa shona phambili awuhlabana abantu ngomkhonto Musuwesaba nsizwa shona phambili awuhlabana abantu ngomkhonto Musuwesaba nsizwa shona phambili awuhlabana abantu ngomkhonto Siyobashaya ngengoma noma besilandela ngemikhonto Ungani ufuna ungibulala? Yini engiyenzile ngabo? Abantu abafana nawe bafanele ukubulawa. Thola ngikhuluma nawe. Ngalinga uphakamisa izwi wena mbuqa. Uzokwenzani? Uzokwenzani? Ngalinga uphakamisa izwi wena mbuqa. Ngizosibeka leso sibhamu sakho phansi. Sihlangane njengamadoda. Kame ngengozi engiyaqwantwana ngikuthemba njengomfowethu ngikuthemba wena ngikuthemba umbonde ngomkhonto emhlanje wena usoze ngilibala Mashu ba sikhule ndawona udla la ngidla khona uhamba la ngihamba khona mina usibusho ngegazi yona ndlela ukubonga le awusilo igazi lami angizalwe nembuka mina uzenzile bami wakho akakhale Kizio enekala ayithola ukuphumula andizanga ngokuqela nje ngoko ndicela ixesha lakho isijeziso ngale senzo senzile igazi lakho uyakwazi kumele ukwenze Mashu akafa Oza akuthembile athi kuzofala ufa khona ukwabule nawe lapho ukwabula khona ebuhleni nasekubili nasucengwa kanjani mhlambi maniqale ndithi Mashu Oza awungigudulisi icontract yakhe yokuphila siphelile umngani bakho mawufike ntandi yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwe Lama drugs owabona la yiwo angibekela isinkwe etafuleni Lama drugs iwona wakhele lo muzi uthule ungasho lutho namhlanje ubona ububi balama drugs Lalela nawe Nkosinathi Nguwe wedwa indodana yami yokuqala eyokugcina konke okwenzayo manje uyokuvuna okutshalile Lalela ma emhlabeni seze ukuzosebenza bese siyafa ayikho into ezakalula la emhlabeni uyayikhethela impilo ofuna ukuyophila Lalela ma ngenkathi kudlula ubaba emhlabeni ngazikhethela lempilo le kwakufanele kube ubani okufanele afake imali la ekhaya kwakufanele kube ubani mama okufanele athenge ukudla la ekhaya umthathu wakho awusananhliziyo uhamba uzalisa izingane zabantu unembeza Nkosinathi ushonisayo yaka amadodana akho uAlex noNjomani zibe ezinye izingane Nkosinathi kumele bazibonele njengechwane lenyoka kumele bayibonele
ukuze babe amadoda. Angizalanga ngabo lamathuba. Kulungileke mntanami, isala kutshela siyobona ngomopho. Yabo nje le list yasisala. Magebo hlala wedwa nje. Akunzala. Wekhabazi. Unento engangiphethe. Make. Ngiyayizwa inkulumo yakho ngathi ufuna ukuba serious. Ufuna ukuthini la? Uhlala dabeni, ufuna ukuthini? Into engikisho angazi noma ngibona na lezi igilamkhulu siyayibonga one by one kodwa ikhipha lento they keep going they keep basibika basiphunga bayaphuma why uqinisile lamadoda boyashota khona usebenzaje khona lokethini ufuna usibusele emuva yeah phela thina so detectives siqeqeshiwe ukuthi siwane umsebenzi so kumele sibheke. Yazi ngibuka le list yalabantu abaphuma. Baqala ngobani? Mfana mkhulu. Baqala ngani? Waphuma. Baba kulo mfana lo uMashi. uMashi lo ubani uzwe noRoth waphuma. Oh Alex waphuma. Kahle sevele yini yenzakalala? Kwenzakala? Buke, ongivele. Buke. Bonke labantu baphuma. Abala njengobabani. Inesandla semfundo la kunesandla semfundo uqonda umtshela ukuthi lamadocument lokho elahleka nalabantu lokho bephuma khona umuntu lokho ebhizinisi sabotage isithinde and noma kumele si-investigate into engikutshela yilo ngisho ukuthi kumele nami investigation. Ngipusha ngebhanda kanti mdala iphendula nini imithandazo kunini ngizama ngipusha ngebhanda kanti mdala iphendula nini imithandazo saloko